Ayisebenzi. Madoda, ngithe thulani. Asizwaneni vele, sesibuze kwanele. Kuhleke sihlukane nje, usekuhle. Awusasa ilanga lomlungu. Ayigabele. Ayihlazi indlu. Baba. Sisaphuza. Wena uma ufuna ukuyolala. Hey, mangithi yalalwa yalalwa. Hey, kuyihlo. Ngalibeki na ukulibeka. Mina angedaba nokukhuluma kwami. Hey, ubona ukuthi ungazame lapha kumina. Bonke ukuthi abangaziyo. Uyangicasula. Hey, uzophuma ubomvu lana ufinye igazi. Bebuhle Mkhize, wonke la njaka nale mengwe kwena. Imina ngithenga utshwala. Uma ngithi kuyavalwa, ngisho ukuthi lana siyavala la. Kuhle ngoba kulezi nsuku ngisazawusebenza lapho kule blog yenu. Hayi siyabonga namfokazi uzithandela amapayipi. Habe. Uthini wena mfo? Usho ngani? Ucabanga ukuthi uye yedwa wazinto. Nathi saqhathwa. Hey. Wangisukela nje. Ngenzeni isituphu ngathini? Futhi umuntu angathi ukuthi mina ngizobabomvu. Hayi. Cha phela. Thina siselanga impi la. Thina sizelwe nje ukuzoyithokozisa lapha ekhaya. Okungcono makathi sogezana amakhanda masiqeda ukulwa. Wemfana, khuzeka wena. Angizange ngikhathe nawe mina ngizwa. Asofa bakini bazokusolisa isijabane lapha. Khona manje. Uthini uMatikelani? Wemfana. Ngithi uma uphuza uphuze lesiswini hayi la ekhanda.